Indaba ze1KZNTV ifundele uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo sanibonani. Nazi indaba okuyizwe sithi ngezihamba phambili namuhla. Kukhunjulwe ihlabani seBig Naz. Eyomasipala kayeneme ngo-Eskom. Kanti usazwela umkhize ejazini kwabe ikhukhula. Sanemukela kwiindaba ze1KZNTV. Kunconya amagalelo ehlabani somculo wekwaito uMandla Maphumulo obaziwa ngoMampintshi embonini yomculo nakwiqembu iBig Naz. Lokhu kuqhameke enkonzweni yesikhumbuzo sakhe ebibanjelwe eThekwini Community Church kusona isifundazwe saKwaZulu Natal. Kuzokhumbuleka ukuthi lo mculo udlule emhlabeni ngosuku olwandulela uKhisimusi ngemuva kokungeniswa kwesibhedlela saseThekwini kulandela ukuxinwa isifo sohlangothi kanti kulindele ubabekwe endlini yakhe yokugcina osukwini lakusasa. Umculo kanye nomdanso bekudla ubhedu ngesikhathi kuqhubeka inkonzo yesikhumbuzo yenkakha umculo weqembu lekwaito iBig Naz uMandla Maphumulo. Ekhuluma ngesikhathi kuqhubeka lenkonzo ebibanjelwe eThekwini ubaba wakhe uchazeke leli ciko njengomuntu obe nothando lomculo kusukela ebuncaneni bakhe. Uthi ke nakuba bekwamukele ukudlula kwakhe okumphatha kabi ukuthi ke ugule isikhashana. Lokho kumbonisa ukuthi kofika lesikhathi lapho egcine umuntu wabantu noma nje ngemali yakhe noma ikuphi lapho ngapha ngiyithole isapoti nawe ukuthi hayi lokho unginikeze nami ukuthi hayi ngazanthi indlela ake ahamba ngayo ayizange ngithokozise leso sikhathi sashadana ngoba ukuhamba kwakhe ngoba wakhule nesikhashana njengoba lokho ngizakuphendisha isikhathi singakanani wahamba kodwa engikuthandile-ke kuye ngithande ukuthi uke wakhuluma ngesikhathi lakhe enthembisa ukuthi usancikile akusibona ukuthi ngoba mhlawumbe mina lo mculi udlule emhlabeni eneminyaka engama-40 kubikwe ukuthi uhlaselwe ukugula ephuma konandisa emcimbini wabeke sephuthunisa esibhedlela. Amaciko avela kulolonke elakuleli kanye namalungu omphakathi abuthana lapho bekuqhubeka khona lenkonzo kwazise ubengumuntu wabantu. Ungomunye wabasungula iqembu elashisa ikhotha iBig Naz wabuyeke wacula ngayedwana kanti udlule emhlabeni belivuselela kabusha njengoba bebesanda kukhipha iqweqwe lokukhumbula uza kwabo owabashiya uArmashesha. Ukuchonywe uphaphele kwalagwala ngegalelo lakhe lokuvundulula amaciko. Yabona nje makukhuluma ngabantu abacreative empilweni. Yonke into yakhe ayifani neyomunye umuntu uzoyihlukanisa nje kancane. Bekhona uBabes yizwa nje igama elimnandi kanjani uBabes wodumo uMampintshana owakhe ilogama yizwa leli gama bekukhona uMakoya bathi uMampintshana ufike wathi uMakoya bearings uyayizwa leyo nto leyo. Ukuba creative bekuyisipho asiphiwe uNkulunkulu. Mangake ama-group la eSouth Africa or even across the world akwazi ukuthi anyamalale for 10 years mayebuya kodwa abe right at the top. iBig Naz ike yathula yabuya njengamanje inengoma engicabanga ukuthi is the biggest song in the country right now. And that is the creativity kaMampintshana no-DJ. Ukudlula kaMampintshana emhlabeni kwenza ke iqembu lisale nelungu elilodwa nelithembise ukuqhubeka lapho begcine khona yize oza kwabo sebelendulele elimagadahla bayo. Kubuhlungu bezazi amasosha ahambile wonke religious hamba by one asalahlelwa abashesha ngalahlelwa uMampintshana sengisele nombali social dala abantu abazi ukuba bengakhona osho khona bona labo abafuthi sibambisene nabo kodwa nje sikhona ilengesi yenazi ngesiye iyohlezi khona ngo-2 nazo umphakathi
Zakheza isikhona asindawo soyikhulisa kube ibhizinisi empire sobaka kakhulu umoya ngoba energy khona nje thina sindawo ningasabi relax nesikhona. Lo mculi ubeshade nentandokazi yomculo weGqom nobebukeka ke eyiqinisile njengoba ubebuye abonakale enza adume ngazo okuwumdanso ngesikhathi ekukhala ingoma zikamaphumulo. Umama kaMampintsha ubonakele naye ethamele lenkonzo kulandela isiphithiphithi esibonakele einkundleni zokuxhumana kusukela ke ukudlula emhlabeni kwaleli ciko. Abebeyingxenye yale nkonzo iningi elisebenze naye liphawule kanje. Sithinteke kakhulu samaciko kuyisimo lesi esikhulu kakhulu esibhlungu engifisa ukuthi sonke samaciko sibambane kakhulu simfihle kahle uMampintsha simenzele nenkonzo emfanele njengeciko uNkulunkulu kodwa engathi angaba nomndeni abe kakhulukazi no babes uNkulunkulu engathi angamhlenga umlondoloze benengane uSpontshi. Hey baby mina ngakholwa namanje ukuthi lento yenzakalelwa ngempela so sibhlungu silahlekelwe kakhulu sasa sambeka umfowethu awukuningi ngachaza kakhulu kumhlungu nje bethi kumhlungu kakhulu into engachazeki. Umuntu obenegalelo elikhulu alenzile ku-industry umuntu ebekusakulindele ukuthi abe nelinye igalelo elikhulu baningi abantu abaqashile through ilebula yakhe West Inc bekusalindele ukuthi ashintshe imindeni ashintshe izimpilo eziningi. Kubhlungu ke ukuthi at such a very young age useze wahamba simfisela uhambo oluhle sifise nokuthi uNkulunkulu abe nonkosikazi wakhe uBabes uthi West Inc iqhubeke iye phambili iqashe abantu. Uhulumeni wesifundazwe uthembise ukulekelela ngengxenye yamalungiselelo omngcwabo okulindeleke ube osukwini lwakusasa. Eyindabeni ze1KZNTV kube kuNtomkhona Mvubu ngiseThekwini. Inhlangano yengamela ukusebenza komasipala kulesifundazwe saKwaZulu-Natal iSALGA sizwakalisa ukungenami ngesinyathelo esenziwe inkampani ehlinzeka ngogesi kuleli Eskom sokunqamula kugesi komasipala abakweletayo. Le nhlangano isho lokhu kulandela ukuphazamiseka kagesi komasipala waSolundi ngenxa yesikweletu semali engu-100 million wamarandi okweletwa ke yilo masipala njengoba kudaba selingenelelwe nangabameli abayeke enkantolo kuyovimba ukunqanyulwa kukagesi. Ukungenelela komnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesi sifundazwe oholwa umnumzane uSihlezi-Kalala odabeni lokucishwa kwagesi ngaphansi kamasipala waSolundi yikona kube noshintsho kulandela ukuthi izakhamizi ziphile kanzima zingenawo ugesi obusuhamba udlula isikhathi sikacimicimi esibekiwe lokho kwenzeke kakhulukazi ngezinsuku zikaKhisimusi. Umphathi kalo masipala uthi bengaqinisekisa ukuthi ugesi usubuyele esimeni kodwa sekusele indlela abazovumelana ngazo bene-Eskom ukuze bezokwazi ukukhokha kancane isikweletu ababhekene naso. Umasipala waSolundu singaqinisekisa ukuthi osukwini la izolo ube nomhlangano kanye no-Eskom. Umhlangano ubukade uhlelwe ukhokha ngenhloso yokuthi kucoshakale isisombululo kule nkinga yokucisha kagesi ngaphandle kwenkantolo. Nebala kube kanjalo izolo sikwazile ukuthi sikhulumisane no-Eskom okugcine ngokuthi uEskom uqinisekise ukuthi awusezuqhubeka nokuthi kube khona lo cimicimi kagesi okhona zibe ziqhubeka ingxoxo ngemayelana nesikweletu esikhona ukuthi kuzoyiwa kanjani phambili kodwa singaqinisekisa njengamanje ukuthi lo cimicimi obukhona owengeziwe ngaphezulu kwe-load shedding awusezuba khona okubese kudala ukuthi lolu hlelo besithi sizoya kulo ngalo enkantolo singabe saba khona isidingo ngoba isombululo bese sicoshakalile ngaphambi ukuthi kiwe enkantolo sabe sesazisa abameli bethu ukuthi abangabe besaqhubeka nokuthi baye enkantolo mayelana nalolu hlelo ngoba sesitholakalile isombululo ngaphandle kwenkantolo. Namhlanje inhlangano yengamela omasipala okuSALGA ikhipha istatement uzokalisa ungenami ngesenzo ka-Eskom ithi kholo ukuthi lesenzo sihlukumeza amabhizinisi kanye nomnotho wasemakhaya nosemalokishini. uSALGA KwaZulu-Natal unxusa ukwesekwa komasipala abazithola sebevalelwe ugesi ngenxa ka-Eskom. Ugesi ubungabizi ngalendlela osiyiyo njengamanje eMzansi Afrika amanani kagesi aselinganiselwa ku2.558 per kilowatts nge-hour oku 45 cent low and umhlaba wonke
usulinganiselwa ku 2.109 kilowatts. So kuningi ngempela okungasahambi kahle okwenzewa uEskom, kuhlukumezeka abantu abanganacala. Umphakathi usuyithola ukuthi ugesi usuyavalelwa ngenxa yokuthi umasipala awusakwazi ukuthi urende ama-services ekufanele ngabe uyawadlulisa kumphakathi ophila ngaphansi kwawo. Kunabantu abangakweleti even ugesi kodwa bayithola ukuthi ugesi wabo usuvalekile ngenxa yokuthi uEskom uvele wa-shut down ugesi. Siyabona ukuthi nasoLundi kunesimo esifanayo, abantu bakhona bacindezelekile and siyafisa ukuthi uthathelwe inyathelo uEskom, because uEskom ufanele ungene kuma arrangement ekuthenini uhlale phansi nomasipala ubone ukuthi yiphi indlela engakwazi ukuthi kukhokhe ngayo izikweletu, bangavele benze lento abayenzile ukuthi bathole sebehlukumeza abantu, because nomnotho ngokunjalo uthola ukuthi uyahlukumezeka ngoba osomabhizinisi abathize nabantu abayihwebelayo izinto zabo zigcina seziyonakala, sekulimala into eziningi ngoba uEskom uvele wenza izinto ngendlela yawo. So as uSalga ngempela sihambisana nalokho okwenzakalayo and siyafisa ukuthi ngaso sonke isikhathi sizobaseka omasipala abakulenkinga and siyanxusa ukuthi akusekwe bonke omasipala ababhekene nalenkinga ukuthi bakwazi ukuthi baphume kuyona, and kuyadinga ukuthi bonke omasipala abavalela ugesi bathathe inyathelo bayise uEskom enkantolo. uMasipala uMsunduzi nawo ngomunye umasipala obhekene nesikweleti esinzima kuEskom njengoba ngaphambilini waze wavala ugesi emahhovisi omnyango wezomfundo ngoba uthi ukolota izikole ngaphansi kwalomnyango imali kagesi engaphezulu ka20 million amarandi. Ngoteboho Sibisi ngiseThekwini. Owesifazane osekhulile osendaweni yaseNdwedo ngomunye wabakhahlanyezwa zikhukhula ngasekuqaleni kwalonyaka uthi inhliziyo yakhe akayikuthola ukuphumula njengoba namanje besahleze ematendeni osokulokhu bakhosela kuona ngemuva kokuhlasela kwezikhukhula. Thokozile Mzobe uthi ke kubuhlungu kakhulu amatende ayanetha futhi abeka impilo yabo kengcupheni kakhulukazi uma ngabe kunesimo sezulu esingesihle. Bakhathazekile ngokushiwa ngaphandle abayibiza ngezisulu zezikhukhula abasaqhube ematendeni endaweni yaseNdwedwe. Isaguga esineminyaka engama-73 esihlala lapha sikhale ngokushiwa ngaphandle enhlelweni zokubonelela labo abakhahlamezeka. Asinamakhaya sihleli nje dengwayo. Yilo safika sikwazi nokuguduka ngoba nezingane sishile sishiye komakhelwane. Eziningi sinazo la ngoba sazi seshona saphi. Manje sihlele ematendeni asinethela sibolelwe impahla kona lawo matende lokwalabo sayini silele kubona bayanetha. Sibulawa imvula zona lezi ezasixosha emakhaya. Inhliziyo yami ayithola ukuphumula ubuthongo ushawane ngingalele njengoba ngino 73 ngisahlala entabeni akusangifanele kodwa ngokuhlupheka ngihlele entabeni. Kahle kahle nokudla sinakho. Siyabamba nje siyayeka ubone nje bese sophuma sokhe imfino komakhelwane. Imfino ngeke kubanelise bonke laba bantu abayayisilona ibhodo into uba uyiphekele nje uwedwa. Manje yabo nje sinezingane zethu la nomakhelwane bethu abahlukahlukene kululudle umakhelwane kubuka. Ngokusho kwabo ngemuva kwezikhukhula ezikhahlameze iningi labantu eindaweni ezahlukene esifundazweni ngasekuqaleni konyaka baphoqeleka ukuzohlala lapha njengoba bebeswele indawo kwazise ukudilika kwemizi yabo kanti abanye angeke kusakheka lapho bebakhe khona. Bathi ke sebehambe kwaguga isicathulo bezama usizo kanti bakhona abomnyango wezokuhlaliswa kwabantu abebefika bahlola ke nalapho bebehlala khona kepha kwaphelela emoyeni njengoba namanje beselapha. Bathi ke kabasenalo ithemba lokuthi bazobuye basizakale ikakhulukazi njengoba uhulumeni esanda kumemezela ukuthi ke useyivale zonke indawo ebeyigcine izisulu zezikhukhula. Ngeke ngiqamba amanga sinalo nje ithemba ukuthi abaholi bala kithi eNdwedwe basisize njengoba ngichazile nje ukuthi amakhosi asiphethe la eNdwedwe nayindoni ezisiphethe namakhansela nezimezi ezisiphethe abakazi nje nakancane bezosheka ukuthi la sesihlale nje 6 months la
ngithi 7 months yes sizobe sokuDecember abakazi inhlobo nje inhlobo bese ukuthi sidilwe kanjani kwasho kwacima kanjani ubhlungu nje nje ubhlungu nje silala nje singalele siyakhala kubi inkosazana uyabona nje ngicabanga ukuthi nje kwami mina ungibona sengamatheni ngihenge inkosi impela asizizwe kahle phela lapho ngoba manje thina kusho ukuthi singabantu abalahliwe esingakanasizo ngeke sikwazi ukusizakala kusho ukuthi nje kufanele thina sifele kanjalo sekube nokudideka ukuthi laba bafike kanjani lapha njengoba umnyango wezokuhlaliswa kwabantu uthi ke kawunawo ulwazi ngabo nalamatende abakhosele kuwo kawunalo ulwazi ngawo laba bathi ke basizwa umsamaria olungileyo okuyinhlangano iKwaZulu-Natal Christian Council nakuba bayakhuluma iyo ebibahlinzeka nangokudla kepha yabuye yaphela amandla bathi ke bafisa ukuthola usizo ngigqilazekile ngoba kwengqondo yami ngathi ayisasebenzi sebeze bangiqasha bathi angibambe nami itoho ngisebenze ngithole lelo shumi kwenzela ukuthi yabo sithole nensipho yokuthi sihlambe nje ngakho ke insizakalo besicela kakhulu ngendawo yokuhlala esingahlala kuyo sikwazi ukukhululeka ngoba nokufa singase sifela ngoba mase kufika imvula lento yawo asikwazi ukusizakala ngalutho nje basihleli la khona manjalo estatementeni esithunyelelwe iziko leindaba abomnyango baveze ukuthi bazoqalisa uphenyo ngalokhu njengoba laba ababekhahlamezekile ngaphansi kwelembe uhulumeni wababela izakhiwo eindaba enziwa KZNTV kubika uNtom khona Mvubu eThekwini Avuliwe namuhla amabhisha kaDukuzo kuyizinkwazi kanye neBleeddale kulandela kokuvala kwawo ngolesithathu. Sipho Mkhize okungena kokhulumela umasipala kaDukuza uthi ukuna kwemvula enamandla ngokhisimuzi ikhona kwenza bamisa ukubhukuda kulamabhishi ngenhloso yokuhlola kabanzi ezokuphepha. Ukhabazela uthi izinto ezibonakala ezihlanzwa ulwandle zibenze babona ke kubalekile ukuhlolisisa. Wabese eqinisekisa ukuthi akukho nobuncane ubungozi obukhona. Usipho Mkhize okhulumela umasipala wakwaDukuza uthi akukho nobuncane ubungozi ngamabhishi akade evaliwe okuyizinkwazi kanye neBleeddale. Uthi ke lokho bekwenziwe ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi ezokuphepha zisezingeni. Emva kokuthi adesivalo ulwandle izolo lolo sikulona lasezinkwazi naseBleeddale sifisa ukuthi sibike ukuthi asevuliwe lamabhishi. Izizathu esenze savala amabhishi ukuthi inkampani esebenzisana nayo uSharksport ekuyiyona esimaintainela amanethi lawazivimbela izilwanyana emanzini ayikwazanga ukuthi ingene emanzini emva kweinsuku ezu6 eyidlule ngesizathu sokuthi bebesemaholiday aKhisimusi. So ngaleso sizathu ke bekumele sithathe precaution yokuvikela abantu ababhukudayo emabhishi ethu ngokuthi sicela bengabhukudi. Esinye ke sesizathu esifisa ukuziveza ukuthi ke iprovince yethu bazokwazi abahlali ukuthi ke sekuyilokhu uqala uDecember nje bekunesimo sezimvula ezinamandla ke indawo yakaDukuza ke nemfula emkhulu efana nothukela nomvuto echithela kuyona ebesibona ngena ke amanzi angcolile benezigxobo thizeni kanye nolwandle liphalaze ezinye zezigxobo so sase sibuka ukuthi ke ukuthi kubhukuda abantu isimo sisinjalo angeke kwalunga but nje sifisa ukuthi sikucacise ngokusobala mhlawumbe ukuthi ke besivalele nje isimo sokuphepha hayi mhlawumbe ukuthi ke besivalele lezi izimo ezibikwayo ngamanye amabhisha akhona ukuthi mhlawumbe sengena isimo semfucuza njalo njalo. Omunye wabahwebi abadayisa olwandle uNtombi Nxumalo uthi ujabule ngokuvulwa kwamabhishi kwazise ukuvalwa kwawo kubancisha ithuba lokuxosha ikati eziko. Ukuvala kolwandle kuyasiphazamisa kakhulu ngoba umsebenzi wethu awuhambi kahle ngoba vele abavakashi basuke bangekho emanzini ukuzobhukuda. Kodwa uma ngabe ukuthi ulwandle livuliwe siyathola nathi okuncane abavakashi bayasithengela nje. Kanti ke omunye wababhukuda kade behambela olwandle namuhla uthi bajabulise kwezingane ngokuvulwa kwamabhishi. I guess because it's Christmas and New Year's, the beaches are going to be full. We were looking forward to coming and spending time yesterday, which we could not do because we love being into the water. My experience today coming to the beach was an unexpected thing, where we came to the beach and then we realized that, you know what, we're able to get into the water and have the fun that we like having. And
have already been into the water. It is cold, but it's an awesome feeling to get into the water and knowing that we're able to do the things that we like. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Miyeni ngikwaDukuza. Ake sithi shelele ezitolo sophinde sibuye nezinye zeindaba zethu. Asibonge nina beselo siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kuyizona isithizo ezihamba phambili namuhla. Kukhunjulwe ihlabani seBigNuz eyomasipala kayeneme ngo-Eskom kanti usazwela umkhize ejazini kwabe ikhukhula. Ikhansela lakwa 17 emzumbo ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uJika Mthethwa uthi kubalulekile ukunakekela izagugu kakhulu njengoba kuyisikhathi samaholide kazibandlela. Ukusho lo ngesikhathi kenzeleka izagugu uKhisimuzi okuzibonga ngegalelo lazo ekukhulisana abazukulu kanye nokunakekela imindeni. Khuluma neziko lezindaba uNyamboza uthi likhulu iqhaza libanjwa ngogogo emakhaya bekhulisa abazukulu ngempesheni yabo. Ukhansela wakward 17 emzumbe ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uJika Mthethwa wenza umcimbi wokubonga izaguga ngegalelo lazo ekukhuliseni abazukulu bebakhulisa ngemali yempesheni. Umthetho uthi kubalulekile ukunika izaguga uthando ngoba inkulu indima abayidlalayo emndenini. Ogogo yibo abasikhulisayo emakhaya bagcina ngemali yabo bengakwazi ukujabula bengakwazi ukudla uKhisimusi emakhaya bayababe ngisho uKhisimusi so sasathi isinqumo sokuthi sobenzele uKhisimusi ngoba mesuka la ngempesheni yakhe usuke ezokondla umzukulu agcina akwazi ukuthenga ikhekhe ngisho ujeli makuphuka uKhisimusi abawazi uKhisimusi abanye bayibafelokazi abanamuntu so sasathi isinqumo kwesile wadi ukuthi sizobenzela sila njengekhansela sikwazi ukumobilize ama-funders abantu bazo-assista uze sikwazi ukwenza lokho ukuze bajabule. Into ebalulekile nje la ukuthi sonke nje wasingaka sikhuliswa abantu abadala. Manje masebadala yithi kufanele sikwazi ukubanakekela ogogo bethu nomkhulu bethu ngoba sila sikhona ngaba sikho kwabe bengekho. So nombani musuke egoli bese uyakhohlwa uyeThekwini bese uyakhohlwa. Uze ekhaya mase kuDisemba uzokujabulisa abantu abadala uzokwenza ukuthile ekhaya uzani bajabule ngathi njengengane abasizalile ngoba kuningi abasenzele kona lokho kuletha ngisho inhlanhla kuthina emakhaya. So ikholi yami nje ukuthi abantu ababuyele emakhaya kuDisemba bazojabulisa ogogo babo bajabulisa omababo. Omunye wezagugu beyingxenye lomcimbi wokubonga uthi lolu usuku oluhle kakhulu ukubona bathule nethuba lokuthekelana ngolwazi beyizaguga. Lolu suku lubaluleke kakhulu ukuba sazane kakhulukazi thina abantu abadala nokuthi sizibone ukuthi sihambe sisukaphi nezinselelo esihlangabezene nazo endleleni kwaze safika kule minyaka. Kukhulu kakhulu lokho simbonge uNkulunkulu ngoba ukuphila uze ufike kule minyaka akusandele bani sekuhamba abantwana bebancane kodwa nokho thina uNkulunkulu usigcinile. Siyambonga uNkulunkulu ngezinselelo zonke asidlule kuzona. Esinye isaguga sithi kuyintokozo ukuthola uthando olungaka njengoba behlezi bebhekana nezinselelo eziveli kakhulukazi kubazukulu. Sijabule empilweni yonke ngoba ikakhulukazi siyafisa mase sibadala sithole uthando kulabo abantu abancane kithina. Sijabulile swele imlomo yokubonga. Emakhaya sineyinselelo eziningi kakhulukazi abantwana bethu abaphuzayo abasidalela inkinga nalabo abazulayo nalabo nje abaseyo bamakhelwana abengenzi kahle emakhaya ethu. Sihlale masihambile siba nova lokuthi uyawufika ekhaya sekwenzekeni. Sihlale sinenkinga impela nje ngabantwana abadlula bezonakalisa abantu bangenele bona futhi abantu abadala bazobalimaza emakhaya. Siyajabula ke manga bekhona izinselelo ezinje ukuthi ukhansela wethu asenzele into emnandi kangaka. Izagugu beziyingxenye yalomcimbi zizithokozise ngezibiliboco ezahlukene. Izindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisemzumbi. Umasipala omhlathuzo senyakatho nesifundazwe saKwaZulu-Natal usowandisa isibalo sabahlengi basolwandle phecelezi ama-lifeguards ukuqinisekisa ezokuphepha olwandle lase-Arkansas ngalesikhathi samaholide. Khuluma ke neziko lezindaba le1KZNTV lokho obhekele ezokuxhumana kulo masipala obongani Gina unxusa umphakathi ukuba uqinisekise ukuthi ubhukude ey'ndaweni ey'fanele futhi uphinde ugweme nokusebenzisa uphuzo oludakayo olwandle.
Abantu balokhu betheleke njalo emabhishi njengoba kuyisikhathi sobumnandi kungamaholidi okuphela konyaka. Kanti umasipala uMhlathuze nawo usuwandisa isibalo sabahlenge ebhishi iAkarstrand uqinisa ezokuphepha njengoba belinde umthamo omkhulu wabantu abazovakashela leli bhishi. Singaqinisekisa impela ukuthi siwumasipala waseMhlathuze ezokuphepha siqinisile eindaweni zethu lezi kakhulukazi ezihanjelwa abantu abaningi. Ngingaqinisekisa nje ukuthi ebhishi la esikhona eAkarstrand singaqinisekisa ukuthi ama lifeguards ethu akhona aze ahambe ngo6 ntambama. Lo masipala usunxuse abazobe behambele kuleli bhishi kuba balandele yonke imiyalelo yabahlengi babhukude kwizindawo ezifanele baphinde bagweme nophuzo oludakayo. Siyabagqugquzela abantu ukuthi emva ka6 bengabe besabhukuda ngoba basuke sengekho khona ukuthi bahlenge. Ngakho ke siyacela nje ukuthi abantu besebenzise isikhathi zasemini kusukela ngo8 kuze kube mhlambe u5 ntambama ukuthi bekwazi ukubhukuda futhi nakhona bebhukude eindaweni ezidesignated for ukubhukuda noma ezibekelwe nezihlelelwe khona ukubhukuda ngoba zikhona ezinye indawo abantu aseke bethande ukuexperience akuzona ebona ukuthi hayi akunamuntu kuempty la efuna umuntu ukuthi ebeyiswimela noma beyibhukuda labo babethi kanti akasekho kubabhekile lapho. So siyaqhuquzela futhi ihambeli zethu nezivakashi zethu uthi siqinisekise ukuthi azingeni nophuzo oludakwayo kulezi ndawo lezi zethu kakhulukazi njengakhona la ebhishi. Inhlanzeko enye izinto lo masipala oyiqhuquzelayo kumphakathi ube uqinisekisa ukuthi usebenzisa imigqomo ukulahla imfucuza kulona leli bhishi. Siyacela lokho kakhulu ukuthi abantu beqinisekise ukuthi indawo bayihlanzekile njengoba beyificile njengoba ubona nje basikhona manje ukuthi nakho kuhlanzekile ku clean kuhle imigqomo nansi ikhona sebona izindlu zangasese nazi zikhona ezandisiwe nezinye sizilethile ukuthi ingabe bikho oswele indawo yokusikhulula noma ukuchitha amanzi noma umuntu edinga indlu yangasese futhi nemigqomo uqinisekisa ukuthi abantu abalahli imfucuza la ongafanele khona ngoba imigqomo wethu ukuthi sigcina amabhishi ethu ehlanzekile ngaso sonke isikhathi. Ezokuphepha ziqinisiwe kuleli bhishi njengoba onogada bebekiwe ukuthi babheke isimo nokuphepha kwabantu abazobe behambele kule ndawo. Ezindabeni z1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Ake siphinde silishelele etolo siyabuya nezinye zindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele kuzona indaba zethu ze1KZNTV okuyizona ehamba phambili namuhla nazi. Kukhunjulwe isihlabani seBigNuz eyomasipala kayeneme ngoEskom kanti usazwela umkhize ejazini kwabe ikhukhula. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 17.08 cents maliqhathaniswa nedola laseMelika bengu 20.54 cents kupondo waseBrithani libonga 18.14 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,806.44 cents i-ounce kuthi intengo yoil ongahluziwe yona ime $83.26 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu laseMgungundlovu KwaZulu-Natal eMaritzburg United lisayinise kumdlalo wasemuva okawagijima ku-Orlando Pirates Wade Tuesday osekunesikhathi engenalo kwiqembu emva kokushiya kwezikamagebhula. Team of choice esanda kukhomba ngendlela uErnest Mindendorp izinto kazihambele kahle njengoba ihlezi emsileni ngamaphuzu ali-11 emva kwemidlalo nje eyi-13. Kanti ke lo osanda kugixatshezwa ngesikhundla sokuqeqesha kuleli qembu okunguFatlu Davids uke wadlala kuleli qembu waphindwa liqeqesha ngaphambi kokuba kajoyine ezikamagebhula. Leli qembu lizovakashelwa yiqembu leTS Galaxy kumdlalo weDStv Premiership ozoba kusasa kugamenxe ihora lesithathu ntambama. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakamkhumbi kudluka sibone amagumgedlela zingake besiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.